Shaizanda. Kwasha. Indoda kodwa mina ngiyayibona aze ngiyibone nje mina ngiyibone ake sithathele lithuba kunomfana ufuna ukukhuluma la ngifuna ukuthi ngiyizwe ukuthi ukhuluma uthini umfana niyazi bafowethu njengoba sikhulisa nje futhi sibalekelela sibakhuthaza futhi ninjani yebo obingelelayo IBHUNU LEPLAZI phansi eHARDING ngixolise kakhulu ngani zawethu ngixolise kakhulu ukuphazamisa kodwa nami benginesifiso sokuthi ubhuti uTHWASA ngibe nento nami engizomkhombisa kuyona njengesibuko soMaskandi ukuthi ngimncane ngimngaka nje kodwa ngiyabukela kuyena futhi uyawazi usikhulisa sabantwana abasavela endimeni ngakho ngifisa ukuthi asondele ubhuti uTHWASA because ngifisa ukuthi sivule uyena ngicela nje impela ubhuti uTHWASA ngicela ukuthi ungivulele nje bhuti noma ungawuhlephula akunankinga yebo asiboni ngapha ngemuva indondo le bafowethu ngaye bukani inhle kanjani lento yazi yancane into ingane nginikele lento ababoni kwa left ababoni ilapho konje kwa left ngakho ke umbrella bathi basithe umbrella iyangala kancane tile lokhunya cameraman bambala hayibo alingishayeleni izandla afuna ukubona phesheya isitifiketi nje sisezingeni eliphezulu esinenqomo siyabonga kakhulu akithi sibonile ukuthi ngesonto elidlulile labafana bakhona into abayikhiphile bejabulisa ubahubhe njengobhuti wabo nangu futhi IBHUNU LEPLAZI ejabulisa iTHWASA lekhansela labafana laba bayasithanda kakhulu angishayeni izandla ayeye ngeIBHUNU LEPLAZI ayeye ngeTHWASA lekhansela ayeye hey ngiyabonga mfana wami ngiyabonga yabona ngoba mina ngineminyaka ewu50 uma ukwazi ukungipha kusho ukuthi uzothola izibusiso ngicela ukubonga kakhulu nje ngicela ukuphakame nobhuti engisizene nayo ukuthi kufikele epresent nangu baba uMashobana under thubelihle yebo bengisacela nje ukuthi aphakame naye mhlawumbe ngakhona ngawabeki uyena engisizane nawo ukwenza isitifiketi njengobhuti ongibambile asimboni Mashobana ngemuva sanibona ngicela ukuthi sanibona ngani kwethu angizukuba mude kakhulu kuphela engingakusho ukuthi ngicela ukubonga kubhuti uTHWASA since esebenza endimeni ezomculo nami ngiyafika ekuhleleni imicimbi ngicabanga ukuthi abaningi bangazi ngoMashobane owaziwa ukwenza iprogram kaQaphela Mshayeli nakwehlela uzwi lomzulu engingakusho nje bafowethu ukufishane nje kuzothi mina ngicela ukubongela lo mfana uBHUNU LEPLAZI abanye babo bambonile ku TV ekade vela lapha kuGoogle lwami abanye bambonile ku festival umfana ofike ngeyithuthu ezu10 ku festival uyena lo mfana kusho ukuthi umfana engimkhulisayo endimeni ezomculo namhlanje uzohlonipha ubaba uTHWASA ngomsebenzi wakhe awukhiphayo namhlanje bafowethu ngicela ukubonga nokumphumela anginawo amaningi bafowethu ngicela ukubonga danke
Siyabonga mashobana. Ane ngishaya izandla enkulu. Bafowethu iTHWASA lekhansela lenominathiwe lo ngifuna indondo eziwu2. Ngifuna zombili. Ngifuna zowu2. Yavuna niyazona. Yavuna. Kunolunye uhlelo futhi engithengiswa lona manje kuthiwa angithobe ukuze lolu hlelo luqhubeke. Mina laba bafowethu ngazi ukuthi mangabe suke sihlangene kanje kufanele ngihambe ngino 1 million kodwa. Leyo nto nje bafowethu uma ebonye mangabe kulonto ubahuphe noma kulonto iTHWASA lekhansela. Cela ukuhamba sino 1 million please. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngihanga step esihle. Ngihanga step, ngihanga ngomatsele we-step. Awubheke nje lengane. Awubheke nje. Okay. Ngane yami. We leo sithi bekele wena uTHWASA. Mina ngive ngizofuna ukuhlala phansi. Namhlanje. Hey, sembele kumina ngeyithombe. Ngichafaze. Sanibona. Ayeye THWASA lekhansela ayeye. Ayeye ngoTHWASA ayeye.